Namanye waqala wakhuluma ngamanzi. Waqala wakhuluma ngokuthi woza ukuletha 5,000 nawe uzoyithola indoda. Qala ubona ukuthi kunzima. Mina ngiyakhala ke bazalwane ngiyakhala kodwa kusuke ngikhale ngaphandle. Kodwa ngiyakhala ngaphandle. Abantu uNkulunkulu babusisele ngamandla sosisi. Bathola iphika. Bathola imoto. Bafakela petrol. Bazoganga ngabantu. Bazona lonke ithubo lithulayo elophakamisa le ndoda uJesu. Noma ngabe usesitimeleni phakamisa indoda. Haleluya. Hayi ngiyiphakamisa nami la ngikhona. Amen. Ngiyiphakamisa. Amen. Sesuzofika. Mina ngayiphakamisa e-high school. Amen. Angiqali manje ngiphakamisa. Ngaqala ukuyiphakamisa e-high school. Amen. Ingane zilo zithi mfundise. Yaba bengafuna ukubizwa ngomfundisi. Hayi ngagcina sengivuma ngoba ngangibona ukuthi lento ayisashiwo ingane kuphela isihamba isifisho nakubazalwane. Amen. Hayi ngagcina sengithula ngoba ngikoliswana nabantu ngidibalisela. Ngicela abayibona ngoba lento mayingenile ku awukwazi ukuthula. Ngilo ngidlulisa nje. Amen. Ngasuka e-high school ibazalwane ngidlulisa ngaze ngafika nase-varsity ngayidlulisa. Amen. Uthi hayi manje iyasebenza le. Amen. Hey ayikho into kumneke emnandi njengokuthi mangihlangana nontanga manje esasinabo lapha e-high school. Athi hawu ngiyasitha. Abantu sayibambile lento yakho. Ngithi hey lalela ngahambeni into. Lena ayifani nesona. Amen. Ngisho baba ngiyana kulo. Ngathi siyo December ama-festive. Ake ngithi kuhamba kancane. Ngiye yadini. Lapha ngiyojayiva. Ngithi insimbi. Ibhabhalazi singibambe mama nasengikhathele. Ake ngithi ukuyibuyisela futhi mase kuziphasile. Yebo, iphela iphasila. Phinde futhi mase sithi June 16. Hambe nezihambayo eKapa. Sayodansa phezulu kwamasinuka nama-coffee table. Mawuqeda uphinde futhi uyabuya futhi. Dlala nje leyo mdlalo. Esina sicabanga ngisonto. Amen. Asitshelwanga ngesonto elisisi. Amen. Satshelwa ngoJesu okuthiwa bazalwane uthethelela zonke izono. Alaphe zonke izinto. Satshela futhi uzuhambe kahle nalokhu udinga ulahla izinto zezwe. Amen. Khona abantu bazalwane abanokhola kubhashile ngoba bayahudula. Bayahudula zonke izinto. Ngoba ungayiphila impilo engcwele akulimaza omunye umuntu. Kulimaza wena. Amen. Wena ukulimaza. Wena umuntu egula njalo. Aphinde futhi. Uyaphuma. Uyaphuma. Uzucabanga ukuthi uyalingwa njengoJobe kanti hayi ngoba elingwa njengoJobe. Zakhe nje yedwa nje azazi. Niyothakaza ithandaze bonke. Bafike bathi baba. Ungagama likaJesu. Gama likaJesu. Uyifanele. Kanti lo uNkulunkulu ayibukele uyazi lo muntu uyalazi. Amen. Njengoba elazi iqiniso udinga alungise indlu yakhe. Set your house in order. Yes. Ayilungise indlu yakhe ine kahle. Ukuze into zakhe zihambe kahle. Amen. Lenda ayigcini ngisho yabonje mangaphili kahle. Ziningi izinto oyibizela zona. Ziningi izinto engekho right ngoba ngisho iqalekiso. Amen. Phela bazona bengabukhona uJesu. Ithi lenkosi encwadini yamaGalathiya sengidlala phansi. Sihleka. Eqalekisweni. Uyazi bazona kukhona imindeni uthola abanye abathakathi ngempela phela uthakathi bukhona bazona. Amen. Ake ngikhuluma. Abazona abaningi bayethi hayi uthakathi bukho. Lalela uthakathi bukhona ulalela. Ubhalela. Uthola abanye baphehlelwa amanzi amnyama kwathiwa ndikini wena. Konke okuyisizukulwa nokhondo lokuze kufike zazi ngeke kuphumelele. Afike umuntu athola uJesu. Avela ngene ngoJesu angene ngoGalathiya uJesu. Athi ngizohlenga wena. Ngoba lithi izwi lenkosi wasihlenga eziqalekisweni ngoba kwathiwa uqalekisiwe lowo linga. Ngoba ngokuqalekiswa kwakhe uJesu. Thina sonke sakhululwa. Bese kwenza ukuthi iqalekiso zisuka. Uma ngabe kumzalwane eba nesikhathi sokuhlehla lokubuyela emuva ebayigedlela nasehostel eba off zonke lezi zinto abekade ekhishwe kuzo ziqale zibuye manje. Alo ekhala njalo umzone ngeyinteni ngiyahlupheka.
Kwasha kwaciba, kwasha kanti akafuni ukusetha kahle izinto. NoNkulunkulu ngoba into ephumelelisayo ukusetha kahle izinto. NoNkulunkulu yangikhathaza kule zinsuku bazalwane. Kufuna umuntu athi ngiyagula. Hayi. Asiza umuntu. Mina bazona ngiveli-ke nje ngidla ukuzothandaza. Ala ngibuze kuqala ukuthi umuntu ume kanjani noJesu. Ukuze izinto zihambe. Thothi umuntu hayi abe right ayilungise indaba yakhe noJesu. uNkulunkulu lenza umbangalisa aphile. Hayo yedwa abantu impela ngabani. Abe right. Eselungisa into zakhe noJesu. Kuhamba kwendlela. Uzothi uyabona phinde futhi aqale phansi. Ngazi noma kusokwenza mhlawumbe usuke kude engekho abantu angasondela kona ngoba kuyakhawunta nokuthi uphila noba. Njalo bazalwane kuyakhawunta nokuthi uphila noba. Umuntu usuyaqala hawu inkinga yami sibuyile yini sithi asiqale eqaleni wenzeni. Amen. Naye uNkulunkulu ngitshele kade ungalale ebusuku udikadikwa izilwane. Bese iphinde ziyabuya wenzeni. Amen. Hayi uthatha mayisilandwe indaba. Kufanele wahlehla ubuyele emuva. So kumele wazi ukuthi mangabe ubuyele emuva. Nkosi yami. Ulandela into eninezwe uyangifakazela ngisho ngithi izwi lenkosi umoya bazonike yaphuma. Nkosi yami. Yaphuma nje. Manje umuntu wahlehla waphinde wabuyela emuva. Lithi buyisiphi lapho. Amen. Ngisho ukukhulekela umuntu umoya ophumayo awuveli unyamalala lithi izwi uyafuna futhi nawe kumele wazi maka kuphiliswa wena noma waphiliswa kwicancer noma ngabe waphiliswa kwingculazi noma ngabe waphiliswa lithi uyafuna lokufakaza ngoba umoya lempisi phelithi nasengifundile kahle kahle ukugula lokho esihlonipha kangaka size sibize ngo-COVID-19 size sicategorize yebo uzokuhlelela kuthiwa wena unoshukela esikhombe ngifake uyabona nje into eyifundiswa seyifundiswa-ke lezo nabafundi leyo bangibuka kabi-ke manje isifo sabo leso amanzi akhwili usethe kuze mangabe nesokuthi phephe uyazi nawe ukuthi hawu uyaqala zonke bazone lezo sifo ziwumoya. Kodwa into bazona uNkulunkulu angikhombisayo ngeke ngiyilande ngenxa yesikhathi ngoba sesiyezwini ufakazi ukuthi izifo nje zonke ziwumoya. Vele mangabe ukhuluma nesifo uhlaselwa isifo uthathe ngathi ukhuluma nedimoni. Ungathathi nje sengathi Nkosi yami ukhuluma nje nento bandla vele kufanele ngabe iyenzeka. Hawu Nkosi yami qonda ukuthi ukhuluma nombuso wobumnyama idimoni yes mana kahle noNkulunkulu dinguziluku hlasiluku ngoba isifo singimoya. Ngingakho abanye uthola ukuthi mayeke wamukela leli gama eliJesu noma engasabekwa ngezandla lenyamana lesifo engakhulelelwanga zivele yiphele. Kodwa umuntu ekuthiwa wayengayidli inyama yenkomo wayengakudla ukuthi avela adle zonke izinto ngoba usamukela iphilisi elikhulu asilethele ubaba. Amen. Amen. Hambelelaba.